Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Isigaxa sendaba leyana yini inhliziyo yonkosikazi ongena kwisithembu. Khuluma ngamakhosikazi amathathu uma ngabe ngimshiya ngaphandle ngoba yena uthi akubanga nzima okwakhe. Bekunento-ke bekunendaba ukuthi vele kunenkulu inkinga mhlawumbe phakathi kaMayeni noMakhumalo le ngakhulunywa ku-TV kunendlela bona bobabili ababukana ngayo. Ake ngisho futhi ngithi Kamiloni bona bobabili uMakhumalo noMayeni. Mawuyothi mhlambe sengenza isibonelo, mawuyothi mhlambe ubuka uMakhumalo noMayeni masethi uMayeni unenhliziyo embi ukusho ukuthi uthi noMakhumalo unenhliziyo embi. Mawuyothi mhlambe ubuka uMayeni noMakhumalo uthi uMakhumalo ubhithi shuthi noMayeni ubhithi, ngoba lento engiyishoyo kuleya video yinto engikhuluma ngayo bobabili ukuthi babe nale experience. Masibheka futhi phakathi kukaMayeni noMacele noMakhumalo aba-experience isithembu lento kuthiwa isiphithiphithi injani abayiphilile-ke mhlampe angaba unyaka noma iyinyanga uMakhumalo noMayeni. Lo kunenkinga enkulu phakathi kwabo mhlawumbe omunye ngeke aze abe vocal ngayo, kodwa sesiyizwile. Siyibambe ku-season 6 sezwa futhi umseleke ekhuluma mase siyahlihla Uthando Nesthembu iyavela. I-girlfriend nonkosikazi egcekeni elilodwa i-disaster leyo. uMakhumalo uphuma kwi-pure friendship, mangizothi pure friendship noma singayibonanga nomunye unkosikazi. Usegcekeni-ke manje as i-girlfriend kababa uMseleko njengoba kusho ubaba uMseleko. Ubaba uMseleko useletha unkosikazi wakhe kukhona uMakhumalo. uMakhumalo ukhona kuqala before unkosikazi egcekeni, hhayi kubudlelwane. Manje musukuthatha izinto ezingahlangani zonke ngithi ngizama ukuthi lento ibe simple la engiphendula khona umbuzo, because sibuka le angle. Unkosikazi ofika ekhaya emzini usuke eze kuma-in-laws, usuke eze kwabasemzini, but manje sekumele edile ne-situation yokuthi kunoNtombi ela ekhaya, kune-girlfriend ela ekhaya. Ithini into yakhona, baphila kanjani, babili-ke egcekeni uMakhumalo noMayeni. Iqala lapho-ke into yabo yokungashayisani kahle ngoba siyayibamba. Yikho ngithi mhlawumbe ziningi izinto engathi zenzekile ngeke beyikhulume ku-TV. Leya nto yokuthi-ke i-experience yabo bobabili ibe njani bayazibona ngeke beyikhulume. Yilapho-ke sihluleka khona ukuhlala kwisade elilodwa sithi leli lingcono leli linjani, because unkosikazi akanayo into yokuthi kufanele ehlele ngezansi kwintombi ayifice egcekeni. Nosehlele egcekeni akanayo into yokuthi kufanele ehlele ngezansi kade sevele khona kuleli gceke. Osekuvela-ke ukuthi uMacele indlela ashade ngayo iyafana nendlela uMayeni ashade ngayo. uMacele ufike after uMayeni kodwa waba unumber 1. Uthi-ke uMseleko uma ekhuluma noMayeni uyabonga ukuthi ukwazile ukukhuluma naye wabuya, kodwa wayihlonipha indawo akuyona mayisebuya ngoba bekukhona indawo abekuyona before. Uyafika-ke kule comment uzofaka uMakasine, akazi ubaba uMseleko abale uMakasine. Nawe futhi masibuka nawe i-TV show siqhubeka nodaba lapho kunamakhosikazi awu-4. EyaMakasine nobaba uMseleko yaziwa uMseleko ukuthi yaqala phi yaphelelaphi wayishiya lapho, akasekho futhi emhlabeni uMakasine. Yazi ukuthi unenkinga yani. Isithembu wena sikwakhele inzondo e-deep ngoMayeni, isithembu sakaMseleko. Ungekho ungayazi experience yakhe, yingakho uzofuna ukuthi masibala u1997 esizwe ngumseleko hayi ngawe ufuna ukufaka uMakasine. uMacele mayeshada eba u-first wife uMayeni ubekhona before. Yangamphatha kahle leyo nto uMayeni because sekuphule izethembiso uMayeni abenazo nomseleko. uMakhumalo mayesegcekeni emzumbe nobaba uMseleko eseshada noMayeni kuqala yangamphatha kahle lento because usephule izethembiso. And uMseleko mayikhuluma yonke lento uba honest ngayo. Uyasho ukuthi isithembu sakhe indlela esakheke ngayo
kuningi okwenzeke kwaba amaphutha waba emotional. Manje angikwazi ukusisa i-view yakho as i-fan ngithi ngoba wena wazi lokhu your experience ithini ngisho ukuthi into abayishoyo evelayo indlela abashade ngayo le yenze kwaba nezinto zingadluli kalula because uMayeni as unkosikazi uze kuma in-laws base sekuzoba nesimo sokuthi kunentombi kuleli gcika lona ozothola i-attention njengaye ebe unkosikazi. NoMakhumalo elaphayana usebhekene nesimo sokuthi-ke sekukhona unkosikazi yena eyintombi. Baphila kanjani-ke? Abajwayelene okokuqala. Akuzufana-ke nala uMakhumalo ade ehleli khona before ehleli kahle nonkosikazi abevele eletho yena emzini wakhe because lo obe umngane kaMakhumalo uyena ommemile, uyena omcelile, uyena obe osuggest ukuthi akahlali naye. Kanti uma esesemzumbe sekufika omunye unkosikazi okungenzeka athi ngicela ukuthi ahambe ilungiswe indaba yakhe mase yabuya because lo nkosikazi akayazi setup ukuthi kube khona unkosikazi kube khona intombi. Ayizwakali-ke lento angazi ukuthi ngizothini kodwa injalo. Yabo uMacele mangibeka ukuthi uMacele ube khona ufike emshadweni ngaphambi kwaMayeni kodwa uMayeni efike kuqala. uMakhumalo uhlale kuqala emzumbe kodwa unkosikazi obesemzumbe kuqala uMayeni egameni lokuba unkosikazi ngendlela abasitshela ngayo uThando Nesthembu. Laba-ke bo-3 banayo-ke leya ndawo elimele yalimala ukuthi bazokhuluma-ke ngayo ngeqiniso asazi ukuthi-ke egcekeni-ke emzumbe bekuthiwani sekunonkosikazi nentombi egcekeni elodwa asazi isilapho-ke indaba. Yikho kwezinye izinto siyayisibuka ukuthi noma bathini bona kodwa bazana kakhulu 24 hours uyaphela bekwenzekile baba ndawonye kwimibono esibekayo. Lona-ke othi kune big issue, big problem, deep kanjalo uyacabanga dadewethu kuzogigizwa la umphakathi ogigizayo bayazi futhi ukuthi njengoba sigigiza nje lo baba oshadayo nanga omunye oyintombi yakhe uyabona ngoba uthe umsele kuMakhumalo uMayeni ushade uMakhumalo eyi-girlfriend usho umseleku. Yila sesize siyaphela akwazi ukudideka umseleku okuyena okhipha inkomo. Uyadlula-ke umshado sekusho halala kwasala izipho nani sebehlele egcekeni elodwa. Kanti ngomshado ojwayelekile kuthiwe kumakoti-ke uziphathe kahle emzini uhloniphe kanjani nasi-ke isimo. Lesi simo lesi sokuthi sekukhona unkosikazi nentombi bandawonye kule experience bobabili uMakhumalo noMayeni ababonaka abangani abajwayelene. Akuyena futhi uMayeni othe uMakhumalo akabe khona ngoba umsiri kunevision yesithembu. NoMakhumalo futhi akanawo say kwinto eyenziwe umsiri ngoba siyamuzwa ethi wayengazi-ke indaba yokuthi umsiri uloboleni. Okusho ukuthi zikhona ezinye iy'nqumo ebezenziwe umsile ngaphandle konkosikazi othile noma ekhona kodwa uMakhumalo bengakabi unkosikazi. uMayeni-ke sehleli njengonkosikazi ayikho indawo kuyena ezothi ngoba uMakhumalo elaphaya ekhona i-sacrifice enkulu kwi-vision kaMseleku kungenxa yoku-understand yena ubuka ukuthi ku-right noma ku-wrong ukuthi unkosikazi esegcekeni ahlale nentombi kwenye indlu. Kufika uMangwabe-ke kuleyo nto mase kufika uMangwabe usesele yedwa-ke uMayeni ngoba uMangwabe already uyamazi uMakhumalo. Mawuzothi lento iqondile i-straight mhlawumbe iqondile ku-straight ngendlela oyizwa ngayo mina ngibona ukuthi sisuke lapho-ke yonke into. Vele-ke unkosikazi uzoba nakho ukukhukhumala ukuthi kahle into ehlelele ikhona noma ayikho. Kuzoba nawo lamagamana. Nosephambili futhi-ke efike as i-girlfriend oyintombi uzoba nakho ukuthi wazi yonke into eyenzeka la egcekeni. Kunjalo-ke. Futhi-ke unkosikazi
amakhosikazi nje amabili egcekeni lodwa vele kuba nezinto. Kangakanani-ke sekuyintombi nonkosikazi. And futhi ayikho into abazoyenza ngoba umseleko uzokwenza le afuna ukuyenza njengoba ehlezi esho. Futhi nayo leyo ukuthi bekukhona unkosikazi nentombi egcekeni yodwa ileyo umseleko abafuna ukuyenza. Kuyona yonke into esisithatha masiyikhuluma. Sibuka ukuthi iqala uba umseleko. Mase uthi ubaba umseleko unamaphutha amaningi enzekile silalela yena. Manje angikwazi ukuthi ngithi-ke mina ngifuna ukuthi kungaba yini ejulile phakathi kaMayeni noMakhumalo. Uthi-ke angifake uMakasini engangeni. La sisikhulumela ekutheni umshado wabo uqale kanje. uMayeni usegcekeni eMzumbe ezonkosikazi, uMakhumalo ukhona eyintombi. Bavuka kuleli gceke bobabili kungakafiki uMangwabi. Akekho futhi mhlambe oncenga omunye okwamanje. Kuze kube mhlambe kufika kwi-period yokuthi-ke side isikhathi sikhona lana mhlambe indaba yabo igcina ngokuthi sawubona. Ngoba uMakhumalo girlfriend akaphathekile kahle ukuthi uMayeni yena wabuya ngomshado. Kade futhi ene-information yokuthi akabuyi. Yazi ngitshela ukuthi uMakhumalo wazi ukuthi akabuyi. Ulalela ama-interviews akhe awu-2 kuKhozi. Ila athi khona wamtshela ngamakhosikazi omseleko, wangamtshela ngama-girlfriends. Uma-ke sethi ngamtshelanga ngama-girlfriends, already uMangwabe ubese umngani wakhe. Wasethi-ke uMayeni umazi eyintombi, umaze before abe unkosikazi. Kodwa uMayeni waseba unkosikazi ngaphambi kwakhe. Uyabo. UMacele noMayeni bazokwazi ukuthi mhlawumbe uma bekhuluma ngama-challenges abo kubonakala ukuthi kube nokushisa kubonakala. uMakhumalo ngenze ukuthi akazukhuluma ngama-challenges kuze kuyophela kuThando Nesthembu. Base masilandela umseleko esebeka ukuthi ushade kanjani. Ubani oshadile umseleko. Yila sibona khona ukuthi kuqalaphi ukushisa. Uma sekaye kwenzeka-ke ngakini kini kwaba nonkosikazi nentombi egcekeni lodwa kwaba nokuthula, sisiqala ukuzwa ngawe asikaze sikuzwe. Kodwa kuzona zonke indawo engeke ngizwe ngazo makuthiwa mhlambe bekwaziwa ukuthi intombi yakabani, kwangasashadwa yena, kwashada lo, kuyaye kube nokukhuluma komakhelwane kuyenzeka. Nama mhlawumbe nasezihlobeni kuyenzeka. Nakomalume kuyenzeka ukuthi awunijwayele loya umama umalumekazi nithi huye mase shada umalume akusenjalo. Manje-ke mawuzothi ngizothi hey kwababe understand abenjani, bafunda nje ukuphila naleyo nto mangibheka ukuthi kuno wife no girlfriend egcekeni elilodwa. And uhusband maye angale ko girlfriend ayikho into wife azoyisho. Mase phela futhi aya ngale ku wife ayikho girlfriend azoyisho. Ngoba ilebi ifuna uhusband. Namanje futhi nezinye abazamukelayo ebezifuna uhusband. Ngiyanqena ukuthi mhlambe kune level ephezulu yoku-understand, kodwa into engiyazi ukuthi lena ifuna umseleko ilena ayenzile. Sengabe ukuthi why ke kube kanje. Onempendulo futhi yalokho umseleko. Nokhulwa kumakhosikazi ebachazela ngendlela yokuthi beku-understand okwenzayo ngomseleko. Bathi leyana ye-big issue bengisho ukuthi iqale lapho into. Ngoba manje egameni lokuthi unkosikazi kuzomoya yedwa. Mhlambe osemile kuthena unkosikazi makwenzeka into athi akangahlali la ngoba akasiyo unkosikazi, uyintombi la ekhaya. Uma futhi sekhona ukuthi uyazazi izinto ezenzakalayo la azisho oqala uMakhumalo ngoba vele ngithi usehlele kuqala egcekeni ngoba ekhomba ukuthi enye indlu yayime kanje enye indlu emi kanje. Siyaphambana-ke into yabo lobe iqhubeka iphambana.
Eyinto phela sifuna umsuka wento, asifuni ukuthi mhlampe masifuna umsuka sifuna ukuthi uMayeni uzoba muhle kakhulu kule situation, sifuna umsuka ngokulandela isitori. Manje-ke ngoba ubaba uMseleku engakaze embale uMakaSine, siyaxolisa sifaka igama lakhe ile comment enegama lamaKaSine, engakaze embale ekutheni ukhulume watheni naye ngesithembu, asikwazi ukumfaka-ke kwisithembu engakhulumanga uMseleku. Kodwa uMseleku into asitshela yona ukuthi kushintshephi esezoshada kwama ngendlela ekuyiyona. Sakubona futhi ukuchazeleni lokhu sekuhamba ishow, ngoba bekuzovela vele ukuthi uMayeni umazi kuqala before onke amanye amakhosikazi njengoba sikwazi, kodwa usitshele ekuqaleni. Lapho-ke ekuqaleni ubaba uMseleku akaze embali uMakaSine. Manje mina ngisuke ngasazi ukuthi kanti sekufanele senze njani. Siyakholwa ukuthi uMayeni unenhliziyo embi, siyakholwa kodwa asikaze-ke sim-experience kanjalo. Simazi kwi-TV show as unkosikazi kaMseleku nama-challenges abhekana nawo unkosikazi kaMseleku namanye amakhosikazi aziwo uyena ukujula kwakhe namanye amakhosikazi, kodwa siyakholwa mawusho njalo ukuthi unenhliziyo embi. Ukuhlala kwakhe kaMseleku lokhu athi uyakubonga uMseleku ukuthi usehlelile isikhathi esingaka, kwaziwa uyena nobaba uMseleku, kodwa nawe siyakukholwa. Mayethi akubanga lula ukuthi isithembu sihamba kanjani sinengcindezi, uMayeni okhuluma ngesithembu lesi aphila kusona ganele kuso ne-experience yakhe nokushada nobaba uMseleku ebezoba namanye amakhosikazi amaningi, uMayeni le nejeni yakhe. Kodwa nawe eceleni mawuzothi awu-understand ukuthi why kunjani, siyakukholwa nawe. Siyamkholwa naye kweyakhe ijeni nomshado wakhe because impilo yakhe yena. Nawe-ke ukuthi kodwa kwakufanele phela ukuthi azi ukuthi isithembu sinjena, siyakholwa ngoba nawe ukwaziyo lokho. Nayizwa lelo nto guys, uma beka ukuthi uMayeni kumphoqile ukuthi akame noma mhlampe uyahluleka, yena ukhuluma ngaye neyakhe experience ngoMseleku lo asashade naye. Nawe futhi masufika lapho eceleni ukuthi-ke kodwa uMseleku waba nephutha because uMayeni uyabhidliza kunjani, siyakukholwa nawe. Hey, hayi shame, hayi iwe guys, abalandeli bakuthanda nesithembu, isithembu basiphila ukudlula amakhosikazi nobaba uMseleku, bona basiphila kakhulu. Yingakho bazi ukuthi nje uMayeni unenhliziyo embi. Phela masuthi uMayeni unenhliziyo embi, wafika eMzumbe wabona ukuthi kuphekiwe bangakuphakela. Wafika eMzumbe wangakunika ngisho amanzi okuphuza ekhona. Sisibuka into enjalo, ngoba phela thina sifuna ukuthi le reaction yenziwe yini umsuka walento. Manje ngeke sibale inhliziyo embi udu. Ayenze nje leyo nto. Sibale inhliziyo embi, sibuza ukuthi kwenzakaleni, yabo, ukuze sizwe kahle indaba. Siyayizwa-ke. And isicace bha. Ngoba phela manje ukuba nokuthi uhambe uyoyiphatha kahle emzini mntanami, uhloniphe emzini. Emzini kunentombi esiyazi konke negceke lonke nezinye izinto ezenziwayo eziyimfihlo zekhaya. Manje mhlambe sekuzophoqa ukuthi kokunye unkosikazi abuye alalele la kuyintombi ufike kuqala ngoba phela usekhona egcekeni. Kodwa futhi unkosikazi ngaba nomuzi ukuthi ayikusiyo-ke le, awunqeni ukuthi uhlehle kancane mase uyaphinda uyabuya. Yizo into bona sebebhekene nazo ngoba bekuphi, besegcekeni eMzumbe. Lena-ke siyenza ukuthi kuhlukane kakhulu-ke ngemibono. Mase kuyacaca ukuthi vele ninayo i-experience le ningenize nisitshele yona. Okumenze uMayeni wadeleleka kwaziwa uyena.
nokwenza uMakhumalo wadeleleka kwaziwa yena. Silapho hhayi iy'nhliziyo zabo ngoba mhlampe sizwe ukuthi-ke bayakholwa ukunjani, cha sesikhuluma ngesithembu. Nokwenza sithi mhlampe bona-ke isithembu ngempela bane-experience yesithembu ngoba wena yisho. Uma ungayicabanga nje imuvi, asithi imuvi le girlfriend and wife egcekeni elilodwa. Uma uyicabanga leyo muvi leyo ihamba ibe njani, ayisabisi? Lana-ke u-girlfriend no-wife abangabona abangani, abangancengene-ke. Hhayi, abancengene-ke bona bobabili, abancengene. Siyezwa futhi iy'nkulumo ukuthi uma kuzokhuluma omunye ngomunye uyena uzoba muhle, omunye angabi muhle. Khuluma ngoMayeni noMakhumalo. Ngase ngithi mina uma uzothi uMayeni ubhitha noMakhumalo ubhitha. Uma uzothi uMakhumalo unomona noMayeni unomona because le nto yabo iqale la. Manje akekho nenhliziyo yoplastiki. Mhlampe-ke ba-react-a ngokungafani kwizimo. Kodwa uma ususuthe uyazi ukuthi uMayeni kwamphatha kabi ukuthi uMacele washada kuqala kunaye, noMakhumalo kwamphatha kabi ukuthi uMayeni washada kuqala kunaye, wakuveza futhi. Uma isiqala indaba yokukhuluma ngoMayeni, uMseleku ubaba uMseleku noMakhumalo, izwi laMakhumalo liba phezulu. Alibi izwi lakhe leli elinormal. Uma ekhuluma ngoMayeni, izwi lakhe liba phezulu. Ukhulumela phezulu. Kunalento le emphushayo eliyisa phezulu. Leya nto-ke leyana-ke le edinga ukuthi kugezelwane. Yazi ukugezelwana ukuthini? Kusesiside isikhathi sindawonye. 1, 2 no 3 ngeke usashintsheka. Manje-ke mhlampe uma kwasho ukuthi kodwa silungisele indaba yokuthi ingane nani wabona kodwa sekusegcikeni ukuthi akukho ngengane, bayathandana. Noma yena mhlampe nemizamo yokuthi-ke akaphindele ekhaya wabona ukuthi uzama into engeke iziyenzeke, uhleli azashade. Why-ke ufuna sikhulume ngomona sibe sifuna umsuka wokuthi le big problem yini, le big issue yini? Njengoba noMacele sazi ukuthi u-20 trillion awukho, kodwa naba bathathu eduze kwakhe. Kodwa u-20 trillion awukho, mhlampe ngabe bawu-5. Kodwa-ke egameni lothando nokuba mabethi nje ngempela love is blind, yikho uMacele engasho ukuthi konke lokhu nje ingenxa yey'ngane eziwu-20 ngoba ukholwa amagama asho husband wakhe. Mhlampe noMakhumalo mayethi umshado kaMayeni waba khona ngenxa yokuthi sekukhona ingane kwakufanele wayezama ukulungiswa yini, ila sesikhona love is blind ngoba ukholwa into esho future husband wakhe ngaleso sikhathi. Kodwa yena mayebuka uMayeni noMseleku ubuka kwenzelwa ingane. Injalo-ke into esiyichazayo phela, sisho ukuthi yonke into esiyichazayo 100%, kodwa nje nawe yisho imuvi, awuyifuni imuvi ethi wife and girlfriend. Uyibheke leyo muvi ungitshela ukuthi